Ukuthuthela kukaFaisal Salam kuKaizer Chiefs kungase kushintshe umdlalo kumakhosi adonsa kanzima kuBetway Premiership kule season. Ngekhono lakhe elimangalisayo lokudlala, uSalam angaletha ubuhlakani obudingeka kakhulu kanye nenhlanhla esiswini seKaizer Chiefs. Ukukwazi kwakhe ukulawula izinga lomdlalo nokudalela ozakwabo amathuba okushaya amagoli kungaba ikhono okudingwa iKaizer Chiefs ukuze iphume kuleli thunzi elibi ekulo, iphinde iqale ukulwela ukuhlonishwa okuphezulu futhi. I-Azam FC isiphumele obala ngokuthi izimisele ngokudayisa umdlali weTaifa Stars uFaisal Salam okhonjwa kuKaizer Chiefs. uSalam unenkontileka neqembu laseTanzania kuze kube nguJune 2026 futhi ube ngumdlali ophambili kubadlali esizaba ngo-12 namagoli amane kuTanzania Premier League kule season. uFaisal Salam uke wasebenza nomqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi okubika ukuthi ungumlandeli walomdlali futhi ufuna ukuphinda ahlangane naye kuBetway Premiership. I-Azam FC ikucacisile ukuthi ayinazo izinhlelo ezisheshayo zokudedela lo mdlali kodwa izocubungula ama-offer ahambisana nenani abalilindele ngalomdlali. Izinkunzi zaseTanzania iSimba SC kubika ukuthi nazo zinesifiso zokumsayinisa uSalam kodwa i-Azam iyaphika ukuthi sike yaxoxana noma yiliphi iqembu mayelana nokudayiswa kalomdlali. Njengamanje uSalam useqenjini lesizwe laseTanzania kanti bazodlala neMorocco ngoLwesibili emidlalweni okuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026.